likhulu ethi baba ungishiya ngani na. Haleluya bazalwane. Now ke lento iyasivezela ukuthi mangabe sengasekho yena khona ubuhlungu obuzwakalayo. Ngoba uma ngabe khona uthi baba bathethelele. Uma ngaba esekhona ubanikeza ukuthi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Ingoba ubaba usekhona ubuhlungu abukazwakali enyameni. Haleluya bazalwane. Kodwa mase sukile uNkulunkulu waqala uJesu wezwa inyama yakhe isizwela ubuhlungu. Alibonke igama lika Jesu. Ngesikhathi esaya esiphambanweni eshawa etimselwa ngamathe akezwanga ubuhlungu ngoba ebesahamba nobaba. Haleluya bazalwane. Ingakho abazalwane abahamba noNkulunkulu bayabekezela endleleni sebethukile. Babekezela endleleni sebenikwa amagama asendleleni. Kodwa mhlazane kwahamba uNkulunkulu aqala afuna ukuphendula. Haleluya bazalwane. Ingakho uJesu esethi la ngomile. Alibonke igama lika Jesu. Ngoba uma ubaba esuka kuwe kubakhona izinto ezisala zivela. Haleluya bazalwane. Wadinga amanzi uJesu. Alibonke igama lika Jesu. And amanzi awadingayo ngiyacabanga ukuthi kwakungeyona uVilika unikezwa. Kodwa wayidinga inhliziyo yomuntu ofuna yena. Haleluya bazalwane. Akwangabikho umuntu ovelayo ozofuna yena noma uba bengasekho kuye. Bakana bamnikeza uVilika banga-understand ukuthi uVilika ungena kabuhlungu enyameni. Ngoba kwesinye isikhathi abantu bakunikeza usizo abangacabanga ukuthi la ekungena khona kuzoba buhlungu kanjani. Kodwa emva kobuhlungu khona ukuphola okulandelayo. Alibonke igama lika Jesu. Mawufaka uVilika esilondeni siba buhlungu kodwa nikeza 2 days noma insuku ezintathu ikhona into eyenzekayo. Lalela mntaka baba, akunankinga ukuthi amanzi onikeza wona abe nomthelela ongakanani esilondeni kodwa ukhona umphumela. Ungajabulela ukuphakamiselwa phezulu ngoba nesandla esiphakamiselwa phezulu izona ezokwisela phansi. And mangabe ubuyela phansi awubuyi kahle. Leli Bible ngesikhathi uJesu esazwa yabohlushwa waba nesikhathi nabafundi bakhe wathi wozani ke sihlale phansi. Wayesekha amanzi wabahlamba inyawo. Ngoba unjalo umuntu ohamba noNkulunkulu wenza uxolo kubantu. Uma ngabe ezohamba. Ingakho athi lo ozomkhaphela phakathi kwenu niyobona ngokuthi axobhoze emanzini. Nisekhona bazalwane. Because abantu abazokukhaphela bekho kude baphakathi kwesixubo ohamba naso. Inkinga bafihliwe kuwe ukuthi ubabone. Amen bazalwane. But mase engasekho uNkulunkulu uqale wome ufune amanzi. Ngeke bakunikeza amanzi lento oyidingayo. Kodwa bazokunikeza into ezokupholisa. Banga-understand ukuthi bayapholisa. Haleluya bazalwane. Angifuni ukudla isikhathi kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi angazi ukuthi isikhathi osomile sibe ngakanani. Kodwa uma ngabe usufika uVilika mawuyithole indawo yokusebenza enhlizweni yakho.